umakoti akabanga nenkinga ukusibonisa ukuthi wenza kanjani umsebenzi wokuthwalisa. Uma ngizokwenza isithwalo, ngizothwalisa umuntu, angimenzeli lapha endlini. Lapha endlini ngenzela nje sometimes noma ngabe yiphi ezinye inhlobo zemisebenzi engizenzayo. Kodwa mase kuthiwa ngenza umsebenzi wesithwalo, ngwenzela la ngaphansi kwalesihlahla. Intambo le ngisuke ngilengise imvu. Umuntu usuke ela ngaphansi, siyayinquma imvu. Ngale nkathi ngiyinquma imvu, igazi lemvu leli lophela phezu kwakhe. Ngoba lophela phezu kwakhe ngaleso sikhathi kusuke kunamabhakede asuka khona la azohamba ayela kuhlanjwa khona. Bese uphinde uyabuya futhi uphinde ukuya. Ngizomfaka lezo nhlanga lezo kusuke kufanele kube ngimfake ngazo. Iy'gubhu lezi njengoba zingaka zikhona nje zu-6, 7. Ubukhulu bazo nje ukuzibona zikhona azifani. Amandla azo akuwona zifana ngombala kuphela. Kodwa phakathi uhlukene imithi ethi uthatha unumber 1 or uthatha unumber 2 or uthatha unumber 3 or 5. Sesisesigodini sakwaXimba, ikhaya lakwaXaba. uSibongile yena ukholelwa ekutheni lento inabo ubungozi. Umfowethu besebenza eGoli. Uthena umfowethu seshonile waseyangcwatshwa-ke. Kwase kaqala-ke iy'nkinga lekhaya. Lento beyenzeka ebusuku. Besingalali, lento bishaya amakhabethe. Uze ebusuku ulele amakhabethe ubungathi khona umuntu wavula uyavula uyavala. Ukudla. Ney'ngane ebusuku bey'cinazeleka, nathi besicinazeleka ebusuku. Even ubusika ihlobo kuyafana. Ukujuluka uzwe ukuthi ayikhona into ekhona, ujuluka ube manzi iceke. Bese silala endaweni eyodwa sibalekela lento ukuthi ngcono uma kukhona okwenzayo isifice sisonke ndawonye. Kuthe mase kuJuni-ke bakhona ingane engagulanga futhi nayo ayigulanga. Yavele nje yaphathwa yisisu nje. Yathathwa isetoilet. Ithe imihlele esithini etoilet yathambisa umzimba yagexisa ikhanda. Like ungathi khona oyisonto intamo, equnule ilokhuza intamo. Sayithwala sayifaka endlini, yayingasakhulumi siyithulele nje. Sayingcwaba, sase siya kumuntu. Sithe mase sesihamba-ke kumuntu wase esitshela ukuthi umfowethu uthwele. Mase sibuyisa umqondo, ikhona indawo kamfowethu la igumbi la bengena khona yena yedwa bengafuni thina ukuthi singene khona. Bekuthi uma ebuyile leGoli afike abize iy'ngane zakhe ashunqise kube khona izinto azenza khona, kodwa thina ubithi singasondeli thina khona lapho. Lokho kubuye ngoba umama esesichazela ngwathina besingazi ukuthi uthwele, besingazi lutho. Bathola usizo lokuvala umkhokha kumthandazi, kodwa inkinga ababhekene nayo manje ukuvodloka kwethuna lomfowabo osokwenzeke izihlandla ezintathu. Umama luwayana oyishilo ukuthi wathwala ngathi uzolanda ngamu 1 by 1. Mase sihlelele ovalweni ukuthi asazi ukuthi lento ingabuza uzobuya yini ngoba nethuna nje lenza kanje. Sesiyasaba ukuthi mhlambe kunango sezofuna omunye. Yilokho nje into esiyinkinga nje manje. Ingabe khona ukugqubuzana kwamakhanda komkhulu abathwalisa ngesilwane nalabo abakuthwalisa ngokuchithela igazi lesilwane kuwena? Isithwalo segazi angisebenzisi la ekhaya and angisivumeli abantu basithathe. Ngiyam-advise umuntu ukuthi akabe aware ukuthi lento ayenzayo namhlanje ngoba exhelelwa ngemvu. Uyoxhela until end, uyoze ofa axhela izimvu. Lezo zimvu lezo uma zimphelela noma angasaxhelanga ngale date okumele axhele ngayo, izoyixhelela lo mnumzana because lento isuke ifakwe kuwe emzimbeni. Izoyixhelela uyogcina ishaya abantwana uzokuthiwa iy'ngane zalo baba ziyafa. Mayishaya abantwana iqede egcekeni ishaya unkosikazi ukubhala konke iza kuwe mnikazi wayo. Makuhamba wena sekuphela wonke umcebe bewuthi unawo. Ayikho la ekhaya indlu yodokoloshi. Ile baba uMthemba asho ukuthi mase kunento ethintana nodokoloshi obviously usuke sekuthakatha. Uma usebenza ngokwedlozi njengoba sisebenza ngokwedlozi singodokotela, udokotela akawuphathi udokotela. Ake ngenze example.
uza la kaDr Mkhulu uzothwala ngifike ngibamba ibhokwe noma ngibamba igusha ngithi ima ube attention ibanjwe legusha ixhelele kuwe la emzimbeni inqunye igazi ligeleze leli gazi angubeke esithobeni awulihlambe awulisuli kanje uma liza la you must drink that blood funa uliphuze yabona ulidonse leli gazi akuhlatshwa kami ngithi wayengakaze ngifelwe kuze kube namanje umndeni wami solo uyaphila amakhosikazi ami wonke sola khona oyi-6 akaze ngifelwe noyi-1 umuntu ngenkathi uma nginquma imvu ngimthela umuntu ngegazi ngilandela igazi la kuthiwa igazi lemvalo. Igazi leli esicula ngalo silicula ngalo ngoba from a Christian perspective le gazi lisihlanzile ukuthi izono lesi esizenzayo that becomes enslaved to we didn't know how to come off it. So igazi likaJesu lifike la enza lokho whereas elakwakhoza licleana abakwakhoza kuphela. So leli kaJesu ngokufunda iBhayibheli licleana wonke umuntu uyachoose ukuthi uyafuna ukuza na. So akusiyo into ngazishilwise leyo ngoba kona lokuhlaba vele kuqala uNkulunkulu from ukuwa kuka-Adam no-Eva. Ngithi uNkulunkulu owe wafike bebazivale ngamacembe. uNkulunkulu wafike wasusa lento wafaka isikhulu kusho ukuthi uNkulunkulu wabulala an animal. Yiko ama-Afrika siduze nokuhlaba ngoba uNkulunkulu ngathi igazi lenza ukuthi noma kunamabhadi ekhaya ngathi ayahamba masihlabile kodwa uNkulunkulu aim yakhe wazi ukuthi kuze kufike lo Jesu besithi uyisihlabela. So in that context yes uNkulunkulu wahlabela ngendodana yakhe mara it was not for private purposes, it was for the general populace. Nakhona ufostelwa it's a choice. So Good Friday isuke